Sanibonani, mqeqeshiwezinsizwa lo. Bathi ubhuntsubhuntshu ugenqanje ngephuzu matshitshi qomane. Bathi umfana empaleni semncane odanga badida bethi mdalanti cha, bamsukela bathi ingane esihlaza cha. Ufunza abaphathi bezonqamla lo delusions bathi Nentombi zimdansa ngejebe. Sithi umuhle webhuntsubhuntshu. Umuhle wematshitshi qomane. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi, "Diye mqeqeshi, ngiyethemba ukuthi ukahle empilweni." Well, ngikahle mfowethu empilweni. Ngithembe na ukuthi ukahle la ukhona. Uthi bafoke ngicela ukuhlala odabeni. Mqeqeshi kusukela e-high school kuze kube yimanje. Njengoba ngenza unyaka wami wokugcina e-college. Angikaze. Uthi mfowethu, angikaze ngaba nayo intombi. Imbangela kuba ukuthi ngizithandela incwadi. Okunye nginovalo. If ngiyoshela vele ngiphelelwe amazwi. Kwesinye isikhathi vele ngibone indlela engibukeka ngayo. Maybe akekho ongathandana nami. Cela ungisize mqeqeshi ngidlule kulesi simo. Ngiyabonga. So wayesevala lapho umfowethu. Ngamanye amazwi umfowethu uthini? Uthi kusukela high school waze waye college. Useze uyoqeda manje college. Akakaze abe ngisho nentombi eyodwa. Njengoba ziningi kangaka intombi e-college. Futhi ayikho nje neyodwa eyazithola nje isititizela ngakuyena naye wathi vava kabili kathathu yabo. Konke lokho kusho ukuthi kuyena akwenzekanga. So ke angimangali ke esimene esikanje ngobani umfowethu mangabe eziveza indlela acabanga ngayo iyathusa vele ngoba uyazicindezela, uyazinyeza, ukhombisa ungazithandi, ukubaleka kwakhe akakuboni yabona. So awukuboni ukubaleka kwakho umfowethu mangabe ukuthi yabona nje ake ngiphindele lo line uthi mfowethu kwesinye isikhathi vele ngibone indlela engibukeka ngayo maybe akekho ongathandana nami. So ngamanye amazwi awuboni ukubaleka kwakho uzibuka mhlambe njengomuntu omubi njengomuntu nje odalwe angazi ngendlela engathandeki. So ngamanye amazwi uzibona ungenalo ugazi kubantu, awuthandeki kubantu even esifazaneni. So ngamanye amazwi ukubaleka kwempilo yakho awuboni mangabe usho kanje. So ayikho ke mfowethu intombazane efunayo ukuba nomuntu ozibuka kanje. Kwamina uqobo angifuni ukuba nomngane ongakuboni ukubaleka kwempilo yakhe. Yabona ukhombisa ukuzinyeza, ungazithandi, waye ngifuna ukuba nomuntu kanjalo, yabo. So uyabona into ekufanele uunderstand mfowethu. Abantu ngeke uzuba control ukuthi bacabangeni ngawe. Mina ngafike ngithi hayi umuhle, afike omunye athi hayi umubi, afike omunye athi hayi uyabukeka, afike omunye athi hayi unje, yabo. Singabantu sisho izinto ezihlukene eziningi. Kodwa lokho egcineni kosuku akubalekile. Into ebalekile yini ukuthi wena ucabangani ngawe, yabona. So uma wena uzozibuka kanje uzicindezele wena, it's like usempini, yabona. Let's say mhlamba uphethe isibhamu, nakho uhlaselwa amadoda awu10 mhlamba aphethe immesa afuna ukugwaza. Ayezi impela. Uphethe isibhamu nenqwaba enhlamvu bese uthi hayi wena isibhamu ayingeke simbulela kabuhlungu umuntu. Bayeza abantu bazokubulala, yabo. So uyazicindezela wena, uzibeka wena engcipheni, yabo. So mangabe unale yanhlo, mangabe ucabanga kanjena ke mfowethu, uzokusenkingeni, yabona. Ziningi izinto mfowethu ongeke wazicontrola, kodwa into nayo icontrol yayo ukuthi wena ucabangani ngawe. Angazi noma uyangizwa lapha. Into namandla ngayo njengomuntu ukuthi wena ucabangani ngawe. Akekho umuntu ongakuphuca indlela ocabanga ngayo ngoba yonke into isinqumo wasithatha before nosazosithatha. Isinqumo nje wasithatha ingoba wena ocabanga leso sinqumo isona sinqumo esifanele ngaleso sikhathi noma ngaleso simo ubhekene ngaso, yabo. So akekho umuntu angaka-influence ukuthi ucabanga into ethize, but egcineni kosuku wena othatha leso sinqumo, yabo. So unamandla mfowethu, why ungalisebenzisi lelo thuluzi elingaka elipowerful ube ne-advantage kulona, yabona. Esikhundleni sokuthi uzibuke njengomuntu omubi, sibuke njengomuntu omuhle, yabo. Yini eyinkinga lapho? Why ukhetha into embi ikhona into enhle? Angi-understand, yabona. Mina kudala abantu bengitshela abaningi futhi bethi hayi umubi njani, unekhanda elikhulu, unani, yabona. Kodwa egcineni kosuku lokho kuumoya nje ngoba nakhona khona lelo dlanzana akize limbalwa elasho lathi uyabukeka, yabo. Cha sengishela esifazane. Hayi insizwa cha, yabo. So njengoba ngisho ukuthi abanye basho lokho, abanye basho lokhu ngawe. Kodwa wena uthini ke ngawe?
ngamanye amazwi awona ukudeserve ukuphila emhlabeni njengoba uzibona umubi, njengoba uzicwasa, njengoba kanje. That's why mfowethu uzozuqeda enyuvesi noma ecollege la ukhona ungazange ube nentombi, ngoba ukubona ukubaleka kwempilo yakho uyazinyeza, uzibona nje uyihlonti lensizwa, ungathandeki, umubi, unjani. Ngamanye amazwi ukhetha izinto ezimbi ekubeni unamandla ukhetha izinto ezinhle ngawo, yabo. So mangabe kanjalo kusenkingeni. So shintsha indlela owenza ngayo. Esikhundleni sokucabanga izinto ezimbi ngawo, cabanga izinto ezinhle ngoba ayikho into ekuvimbayo lapho, yabo. So okunye kufanele uku-understand-ke, uyabona kweyovalo, sengikwenzile amavidiyo maningi ovalo, ungawasesha nje ubhale umqeqeshi wensizwa uvalo, maningi amavidiyo azovela lapho, yabo. Sikhuluma nje ngovalo nje, yabo. Then bese kuba ile yamagama nayo kudala ngiyikhuluma leyo kuphelelwa amazwi. Njengoba ngihlezi ngikutshela futhi ngohlezi ngigcizelela ngithi kuwena awekho amagama abekiwe ekuthenini fanele kube iwona owakhulumayo umuntu. Mangabe ungawakhulumanga intombazane izothi hayi ubhedile, bekufanele usho kanje. No, angikhumbuli nangelanga elilodwa uthothi mhlambe uyazama ukukhuluma nentombazane bese ithi hayi lento eshila ayishiwo bekufanele usho kanjeni. Cha, ngoba whatever lento eyishoyo kusuka kubani? Kuwena. Yona ayikubona ukubheda kuwena. Kuyikona nje ukuthi ke mhlambe ngeke nizenzwane kuleyo nkulumo. Kodwa nje ngeke izithi hawu ubhedile, akushiwo kanjalo, bekufanele usho kanje kuqala bese usho kanje. Cha, yabo. Ngamanye amazwi enqondo ukusho kwena iba free, ungaclaim into ozofuna ukuyisho kumuntu. Umuntu nje ubingelela ubuze impilo. Yabo nje njengoba ngihlezi ngisho ziningi indlela zokubreak i-ice, yabo kumuntu ziningi, yabona. So uyafika kumuntu uyambingelela, umbuza impilo, umbuza ulaka lihamba kanjani, uyiqalile ingxoxo ngokwenza njalo, yabona. Usuyakhuluma naye, hawu niyazixoxela nje, gcine ngosuku uthatha inamba yakhe uqhube into ke kanjalo. Angiyiboni into enzima mfowethu. Nakhona kusho ukuthi wonke umuntu ohleze welcome. Abanye abantu yothi uyambikela vela azithulela kubuwe nje. Kufanele uunderstand konke lokho, yabo. Omuntu ukhuluma naye nje aphendule lokho kushoyo. Ngobani singabantu nathi sisuke sibhekene nezimo ezithize. So awazi ukuthi umuntu usoyebhekene nani ngaleso sikhathi. Omunye uzokwelcome, omunye uzokureject. Whatever akwenzayo lonke kufanele ungayithatha ifake enhlizweni. Ngoba uzogcina wasaba phela amantombazane uthi ngeke angifuni ukushela ngisaba ukuphoxeka. Ngeke uzoqonyeke mangibuka kanjalo. So ngiyathemba ngizwa mfowethu, shintsha indlela ocabanga ngayo. Wena into ekushaya kakhulu indlela ocabanga ngayo, uzibukela phansi, akubona ukubaleka kwakho empilweni. Ngamanye amazwi ufana nezambane elibolile, uzibuka kanjalo phela wena ngoba ubona ubuhle kuwena, yabona. So wadalwa nayo ngendlela odalwe ngayo. So into ebalekile ukuthi wena ucabanga amazi ushona ngisho athi unengovolo, abantu basho nalokhu. Wena ngoba wadalwa ngendlela odalwe ngayo, bona ubuhle phela kuwena. Why uthatha into embi ekubeni lina unalo ithuba lokuthatha into enhle, yabo. Zibuza lokho, why ubuka okubi esikhundleni sokube ngabe ubuka okuhle ngawo, yabo. So ngiyathemba ngizwa mfowethu and uzokwenza ngendlela okuyiyona. So mangabe nesifiso sokubhala umqeqeshi wensizwa ungambhalela ku-email ethi mqeqeshiwensizwa@gmail.com uma nje ufisa mina nawe sibonisane ngodaba lakho. Ukhumbuleke mfowethu ukuthi umqeqeshi wensizwa ikhala enjabulo, sho mfowethu.